Mina ngumshayi wenja ize ikhihliza amafinyila. Engane zakwethu, usephendulile-ke uMalema mayelana naso isipitshi sakhe uNgizwe leso besithula laphana e-workshop. Uzokhumbula ukuthi izolo bayibhekene laphana khona khona babese-workshop, khona babesemabhida, kanti-ke bathe uma bebuzwa laba abagcine befika e-workshop bathi sigibele amabhasi e-EFF, sathi sesizwa ukuthi umcimbi usukhona sase siza eMabhida, njengoba uNgizwe esethole nethuba lokugiya ukuthi yena umsha wendoda ikhihliza amafinyila. UMalema laphana-ke uphendulele wathi, "Thank you so much for your concern, fellow brothers and sisters. I don't have flu. The heavy wind and rain activated my sinus and I thought the rain was running through my face. Kanti I was heavily attacked. Otherwise, that's the only thing haters can point to. All was super dope. Thank you, KZN and people of South Africa. History was made." Uchaza khona ukuthi-ke uNgizwe laphana ube-attack-ile ngendlela a-attack-e ngayo ukuze-ke ulo uMalema akwazi ukuthi egcine ephuma lento aphume yona. Ngane zakwethu, ngaphandle umusho isikhathi sakhe, ake sizwe ngampela ngampela ukuthi kuchaza ukuthini ukuthi uNgizwe angafike agiye kanje, izinto ezenzeke same day, uNgizwe bese eyibona fast, bese kwazi ukuthi agiye ngayo same time. Wena nje ufikelwa imuphi umcabango lapho? Ngoba phela iphumile indaba.